Ngidlala ngamagama, hayi ngoba ngilinuku. Uthi mangibona umuntu wakithi omnyama ehlupheka, vele ngikokana ulimi ngiphelelwe ngamagama. Senongixolela ngokuba lidlaba, ngidlala ngamagama, hayi ngoba ngilinuku. Ukuthi mangibona umuntu wakithi omnyama ehlupheka, vele ngikokana ulimi ngiphelelwe ngamagama. Senongixolela ngokuba lidlaba, ngidlala ngamagama, hayi ngoba ngilinuku. Ukuthi mangibona umuntu wakithi omnyama ehlupheka, vele ngikokana ulimi ngiphelelwe ngamagama. Kuyoba nini umuntu wakithi omnyama ephila kanzima esebenzela umlungu? Kuyoba nini umuntu wakithi omnyama ehlupheka esebenzela umlungu? Kuyoba nini umuntu wakithi omnyama ephila kanzima esebenzela umlungu? Kuyoba nini umuntu wakithi omnyama ehlupheka esebenzela umlungu? Kuyoba nini umuntu wakithi omnyama ephila kanzima esebenzela umlungu? Kuyoba nini umuntu wakithi omnyama ehlupheka esebenzela umlungu? Senongixolela ngokuba lidlaba, ngidlala ngamagama, hayi ngoba ngilinuku. Ukuthi mangibona umuntu wakithi omnyama ehlupheka, vele ngikokana ulimi ngiphelelwe ngamagama. Engibona kungcono silima amasimu akithi, siphile ngokulima just like old days. Bengibona kungcono sifuye izinkomo zakithi, siphile ngemfuyo just like old days. Bengibona kungcono sifuye izinkomo zakithi, siphile ngemfuyo just like old days. Bengibona kungcono silima amasimu akithi, siphile ngokulima just like old days. Kuyoba nini umuntu wakithi omnyama ephila kanzima esebenzela umlungu? Kuyoba nini umuntu wakithi omnyama ehlupheka esebenzela umlungu? Ingwe idla ngamabalabala, kodwa amabala wadli. Ingwe idla ngamabalabala, kodwa amabala wadli. Kuyoba nini umuntu wakithi omnyama ephila kanzima esebenzela umlungu? Kuyoba nini